ngiphuma kuyona iyona le nto ukuthi ngiphume nje ngiphele kwena ngifuna sikhulume kahle manje wena lokho ufuna ungishaye ngicela uhlale phansi bakubona nje nabantu uyazisanganisa uyasukuma-ke manje usofuna ukubukwa-ke manje naye sahlangana ethi lalela omunye khona okuncane omunye khona okukhulu okusho ukuthi ngimkhulu phezulu ngimncane ngezandla hayi nishade kahle ngoba ngiyabona ukuthi niqomene mfethu angingaze kufike lapho mina ngikhuluma nawe kahle ngakuthatha ngakubeka la safika savumelana ukuthi mfethu siyayishutha le episode uyeza umuntu wakho wavuma usekhona manje sekungazi ukuthi manje wena yowena odwa wena ngazi ukuthi le nto iyohamba bezigcine ibe ngikhulumele Mbukelo wohlelo silungisa umjola siphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje ohlelo lakho lithandayo nelihamba phambili emhlabeni wonke jikelele ukuzwile lokho emhlabeni wonke jikelele njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN ngabe wena uneyinkinga ezithinta umjolo email us njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngihleze ngikucela nginxosa ukuthi njalo uma ngabe siqala ishow ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel to abangani bakho ihlobo zakho na wonke umuntu ofuna ukuthi azi ngaso while doing so press phela thanks lapha eceleni ukuthi ukwazi ukusiza thina sithola ama resources okukhulisa i-channel yethu siye phezulu nami mhlambe ngelinye ilanga ngibe isidudla ngaphezulu kwaloko ungakwazi ukupressa ujoin la ukwazi ukuthi ujoine as an exclusive member of this channel uyazi ke nawe ukuthi uma uwedwa kumuntu wakho kuba mnandi kanjani kodwa njengamanje ake sikhuleke amakhanda abheke phansi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe ngiyazi uyazithanda indaba endoredi ukuthi ubone ukuthi siphethe namhlanje asambe sobabona ukuthi indaba zabo zomjolo zihamba kanjani igama lami ngothande kaNtembe ngihlala eMlazi ngibhalele kule show ngoba ngifuna ukuthi bangisize ngeboyfriend engihlala nayo siphinde sikubingelele embukelo wohlelo silungisa umjolo uma kuwukuthi uyaqala ukungena njengamanje sikukhumbuze ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike and also share this particular channel ebizwa ngokuthi umjolo show before siqala ishow yethu let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by WeezyBet ungakwazi ukuthi uregister and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO uma ngabe wenze kanjalo ke kuzoba mnandi kakhulu kwi-app yakhe yaka-EasyBet ukwazi ukuthi uyibhethele bese uyawina uyazi ke thina sithinta iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo ingakho eceleni kwami nginomfowethu esizokhuluma naye njengamanje just to find out here and there ukuthi zikhiphani emjolweni wakhe uhamba kanjani nanokuthi kungani ezithola usuku lanamhlanje ey'la nathi ezokhuluma nathi siphinde sazi singene qhaqa ey'ndabeni zomjolo wakhe bafu uyaphila mfethu siyaphila kunjani bro hayi mntaka baba yonke into iqondile mina mfethu ngiyi-next big thing in KZN bathi ngudlala Matifane mfethu esinayo namhlanje ungubani wakabani mfethu ngusipho kwaChiya mina mfethu eCranscope Sipho Chiya mfethu ngiyajabula mfethu ukuthi ube nathi nanokuhlonipha nje uhlelo uma ngabe sikuthinta sithi bafu uyadingeka la ukuthi uzokhuluma nathi mhlampe ke mfethu asingaloke sishona le nale njengoba ula mfethu ulethwe umuntu othi uyisithandwa sakho umuntu othi uyakuthanda umuntu othi senesikhathi nindawonye uMantembe uyamazi lo muntu engikhuluma ngaye intokazi yakaNtembe noma mhlawumbe uyayibuza ukuthi hayibo ubani futhi lo manje uthandeka umuntu engiphila naye engihlala naye mfowethu but mangazwa ukuthi ungiletha lana mayelana nani uyayibuza uyayiphendula mfethu ngizomnikeza opportunity yokuthi eze la azokhuluma nawe but before eze ngifuna mina nawe njengamadoda amadoda ayipheli uyazi nawe indaba kumele ngicacise indaba yamadoda ayipheli because manje seziningi izinto zamadoda ezingapheli ngikhuluma ngendaba mfowethu njengoba sila mina nawe sizokhuluma sikhuluma ngomuntu wakho ongichazele mhlambe ngaye uthandeka umuntu onjani kuwena nje ipersonality yakhe mfethu senginesikhathi khona ngimazile uthandeka ngiphila naye ngeke ngize ngiqamba amanga umuntu oright kuyaphileka nje naye umuntu nje ozwele nayo nawe onothando umuntu nje ogrand kakhulu mfethu ngimchaze kakhulu phela mfethu ngazi ugcina usungihamba ngemuva ne lungile mfethu igama lohlelo silungisa umjolo
nawe namhlanje uzithola ulawo okusho ukuthi uzolungisa iy'nkinga ey'khona phakathi kwakho noThandeka. Mhlawumbe ngokujwayelekile uma wena noThandeka niba ney'nkinga niy'lungisa kanjani? Niyahlala phasi nikhulume ngazo noma mhlawumbe uyaphuma ayibhekelele nawe uphuma ubhekelele, kwenzakalani uma ngabe niney'nkinga? Isikhathi esiningi nje mfethu sihlale phansi silungise uma kukhona iy'nkinga ezikhona, ngizosho njalo. Ya, uma sekuthaneni-ke mhlawumbe kungaphezu kwamandla ethu, mina ngilo muntu lona oyilalelayo izinto azizwe mfethu, ngibuke futhi nami ngenqondo. Ngibe nakho ukuthi ezinye zezinto ayidingi ukuthi ngilongifaka kakhulu umndeni wakithi kuzona. Ngoba manje kancane kancane niyoripotha into emndenini, kancane kancane niyoripotha into emndenini, kodwa usuka 1 2 3 ubona umndeni wakho awusamthandisisi lo. So ngamkhulula yena wathi kodwa phela uma ukuthi yena kuba ngaphezu kwamandla ukuthi uyabona udinga umuntu esithathu, akakhulume nomalume wakhe ngoba vele uthande kuwumuntu wathatha ukukhuleleka malume. So kuyaye kube njalo-ke uma ukuthi singaphezu kwamandla ethu, kuyaye kucelakala umalume kube uyena umuntu ofika sixazulele-ke uma kukhona inkinga esibhekene nayo ngaleso sikhathi. Uma uthi mhlambe kungena nemndeni ngapha ngakini kungene nomndeni kangapha Thandeka okuwumalume wakhe, shuthi uThandeka kuseyena nje umuntu ojulayo naye kodwa seku-serious ngale ndlela yokuthi ngisho imindeni singenile phakathi, iloko okushoyo? No, bengizama ukuchaza ukuthi bhuti ngiyayingathandi ukufaka imindeni ey'ngxabanweni zethu zomathandana ngoba ungaluripotha udaba emndenini, umndeni uyithathe ngale ndlela othatha ngayo wona, nixolelane nibe right, nihleke kube mnandi niba amalavidavi, kuyabe umndeni usabambelele kulaa nto ude umakoti wenza 1 2 3. So idrama engingayithandi kahle kahle ukuthi igcine yenzeke. Njengoba ngisho but yena ngamkhulula-ke yena ukuthi if ebona sekungaphezu kwamandla akhe angaripotha kumalume. Umalume ubani na yilo akhulele khona because vele njengoba ngichazile ukuthi uThandeka vele umuntu okhulele ekhaya komanje. No, mfethu ngiyakuthola, siyabonga kakhulu. Bathi-ke kuyangithusa namhlanje ukuthi engabe okunjani-ke lokho okudala ukuthi ngize kuze ngingenelele nami. Ya, manje ngibona namakhamera yangithusa yonke le nto. No, mfethu, we're going to find out njengamanje. Somlando uThandeka simbeke la ukhulume naye. Mhlawumbe umbuzo wokugcina engingaba nawo kwena ukuthi uready ukuthi uhlale phansi nawe ukhulume nawe umuzwe ufuna ukuthini kwena? Ya, uThandeka isithando sami mfethu noma ngabe nini noma inini. Ngiyafisa ukwazi ngempela ukuthi lena eziyamletha lana ngempela yini ngoba mhlawumbe uwathoba ngaphezu kwamandla ngaleyo ndlela, at least uba mhlawumbe uyowareport emndenini wakithi koqhiya-ke asho ukuthi ayilana umfana wenu uwenza 1 2 3. But manje lo ukuthi eze kumakhamera kodwa phela mfethu angisho ukuthi ngithini, no, but nje ukuthi kuyathusa khona because siyasibona phela izinto ezenzeka uma sekufika amakhamera, kodwa-ke akabizwe ngizwe ukuthi yena ukhala ngani namhlanje. Uma uready mfethu, I am ready and I'm sure ukuthi nombukele ekhaya uready. Mina nawe siyazithanda iy'ndaba, leyo nto singavumelana ngayo. Asilinde kuThandeka eze la thimba lethu lesilandela yena simbeke la. Khumbula uma ngabe kumele siwufake usawoti esilondeni sowufaka, mhlampe asiwushintshe manje usawoti sesiwufake kakhulu, asifake inhlabathi ephalishini. Bathi bayadla nansi inhlabathi ephalishini. How about that? Sound interesting, right? Siyahamba-ke njengamanje siyomlanda simbeka la uThandeka asichazele kahle sizwe kahle ukuthi ngempela kungani ngempela efuna ukuthi umfokachwe azohlala naye la bakhulume la, ngoba kuyaqala emlandweni ukuthi kulandwe umuntu wesithathu ahlale phakathi kwe-relationship yabo. Umfokachwe akayazi lona, but namhlanje sizothola ukuthi kungani ekwenzile lo, kungayindawo. Dadewethu, kunjani mama? I know, siyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi ufikile ohlelweni njengokubhala kwakho ukuthi ufuna sikulandele umuntu wakho uthi kuzothi nqam naye. Khona imibuzo embalwa-ke ngimbuze yona. Mhlawumbe ngathanda ukuthi before nginivumele nikhulume noma nginidedele nikhulume, kube khona imibuzo embalwa engiyibuzayo nangapha kwena, just to find out ukuthi izinto zenu mhlawumbe noma izinto eniy'shoyo ziyafana yini. Ubafo uthandana naye umfokachwe, umuntu kanjani mhlawumbe kwena? Umuntu ophansi, o-right, o-caring nje. Mese banako-ke lokho-ke phela kwabantu besilisa, kodwa yena umuntu o-right. Okay, mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi mengabe niba ney'nkinga nenza kanjani noma nixazulula kanjani? The reason why I'm asking this question is simply because namhlanje nizithola nila, mhlawumbe ngokujwayelekile nike nenze kanjani ukuze nixazulule iy'nkinga zenu? Awu mfethu angakuphenduli uThandeka, sifunani la emakhamereni? Kodwa bawungeke nje uze ulinde ukuthi ubhuti akhulume nami. No, like ngicabanga ukuthi manje siphakathi kwabantu lana kunawa namakhamera. Iyona-ke lento kodwa lento lena ibizwa ngani lento lena?
noma bekuthiwa yini lo ozoyikhuluma nami bese ngiyayikhuluma-ke simndeni asikwazi ukuthi singayikhuluma ekhaya sipho kuningi ngangizama ukukhuluma nawe Okusho ukuthi kumele awukwazi siyoyinekelisa. ukungilalela yes ngicela ukuthi ubhuti lo akazongenelela mhlawumbe yena ngoba uyisilisa njengawe naye uzokwazi ukuthi akhulume nawe because mina awungizwa awuqhubeke mfethu ngimuzwa ukuthi ukhala ngani kodwa cha kangidida-ke namhlanje lo kwangempela Ningaxabani. Yabo njengoba sila asile ukuthi no mfethu sizoxabana. lalela Sifuna kuyafana ukulungisa. nokuthi vele ingxabano uma sekunje Mm. ungathi uvuka nje la uvuka khona mfethu wena usubizelwa kumakhamera imayelana nani lo Mfethu ungithembisile wena ukuthi sizokhuluma kahle. And Hhayi, uready ukuthi ukuthi sengiyibuka umuzwe. ngenye But indlela. useyafika Kodwa-ke- manje no ayikho inkinga mfethu asiqhubeke kodwa nje ayi angikho happy ngayo yonke le nto dadewethu yebo bhuti isizathu esenze waze wakhetha ukuthi uze la uzokhuluma nomfowethu. Mengabe nikhuluma mhlawumbe endlini akakulaleli noma kwenzakalani. yabo njengoba enza kanje kumanje wenza kanje uvela akhuluma aphumele phezulu yedwa angibe ngisaba nazwi-ke mina njengomuntu wesifazane uyangi-overpower njengoba enza njengamanje Mhlambe umbuzo omunye ongavela ukuthi niyake nayikhuluma into enjenganalo ufuna ukuyikhuluma njengamanje before. Noma ima ufuna ukuzoqala manje ukuzomkhiphela indaba zakhe manje. hhayi ngihlazi ngizama bhuti ngihlazi ngizama kuyikona ukuthi-ke uthathe i-advantage ukuthi ngumuntu wesifazane angimazi ngoba uyambona nje uyamperinga ubheka phezulu noma ngikhuluma naye endlini uba yile nto ayiyona ngigcina sengizithulela-ke noma ngizihambele mina ngiziphindele ekhaya Mfowethu yebo bhuti uthembisile ukuthi uready right? yeah And ekubeni kwakho ready kusho ukuthi uzomlalela umama. Vela zoba khona mfethu argument here and there but kubalekile ukuthi ekugcineni kumele mesisuka la sisuke nesixazululo. Namanje ngisabuza mntaka baba uready ukumlalela uthi ufuna ukuthini kwena? hhayi njengoba sengithule nje mfo wami sengithulele khona ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle yini le engakangilethele yona la ekhaya Okay. lesinto ukuthi angayikhulumi nami okanye ngoba phela isikhathi esiningi mfowethu lana uma kuba nenkinga ekhona ngeke ngathi ubriefa kancane earlier on la mkhulula uthandeka ngathi mina if siba nenkinga mina naye uvumelekile ukuthi am-include umalume njengoba ngichazile uthandeka vele umuntu okhulele kamalume uma wakathandeka angimazi noba wathandeka ngoba babantu vele abahamba samncane uthandeka so wakhulela komalume so yonke into yakhe kumele sipho uzongilalela kodwa uze ukuthi ngikuletheleni la akakhulume mfowethu Okay, dadewethu asikunikeze ithuba. ngiyabonga bhuti siphi into engikulethele la ngikulethela ukuzokutshela ukuthi mina nawe ngicela ukuthi kuphele ngizamile ukuthi sihlale nawe sikhulume ayikho into ongilalela kuyona mengithi ngikhuluma nawe manje ngamanye amazwi usho ukuthi ngalesi sikhathi uzama ukukhuluma nami bekukhona lade uzama naye ngoba muva njena uphele efonini cha no cha. awumeke uma ushiya mina njengendoda yakho uthi wena uzamile ukuthi sikhulume ngizamile leso ukuthi asikhulume but still awungilaleli uyohleka nobani uyojabula nobani doesn't matter ukuthi hayi umuntu ngiyakuphi wesifazane njengamanje ngiyamazi umuntu mina wesifazane ngiyamazi unjena vele yabona njengoba usuze wena wafinyelela unjani wena usayikhumbula le ntombazane engakufica uhleli nawe ngakutshela ngathi embhedeni umzala wami lwa wena ulala umzala wakho savumelana ulala umzala wakho wena wasithola silele noma sasihleli kona lokho ukuhlala kwakuzolidela nakhuluma nawe savumelana Uhlala andiyadlula wazolidela lo kuphi? namhlanje sizovuka la kuma-TV manje kanti unhlobone umuntu kanti waphendula umuntu nginjena Sipho engamazi ngikhathele mina usuhlula ngisho lesine lolu hambayo lo mama ngikhathele mina Hhayi, shiya kahle phasi mfethu, indaba olwesine nomama wena ukuthi Cha, uyaqasha icaci- cha, wena icaci- waqashela amahlazi no akho no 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 icacile angazi lento noma wena ufuna ukuthi usuqomile ngiwakhipha wena wonke namahlazi wakho noma la ungakhulumani noma iliphi ihlazo wena usuqomile ayikho enye into engakwenzisa lento ayikho lena into engiyiqomile mina noma kuthiwa ngiqomile kodwa ngilidelwayo wena kodwa ekuqomeni lokho lalela ngikutsheleke Thandeka lalela ngikutsheleke Thandeka kuyo yonke ke lento oyikhulumayo hayi ngisabisi mina wena ngeke uhlukane nami awu usaphila umalume wakho unasho engakanani ukuthi ngeze ngihlwana usaphila umalume wakho ngobani umalume ungenaphi lana hayi lento iphakathi no kwami lalela nawe awukuhlale nayo umalume umbuzo akangeni ndawo awukuhlale nayo umalume umbuzo ungathona ngoba nangu mina sengakuthatha ngakugeza Angifuni- uyakhumbula ukuthi ngakufica unjani wena wangifica kanjani wangifica nginjani mina wangifica ngenjani awusakhumbuli uyashesha ukukhohlwa futhi uyashesha yini ukukhohlwa wangithola nginabukela uyashesha ukukhohlwa wangithola ngifaka ukuthi-ke mina iphampazi nje ngiyacela bandla cela ukuthi singaze sifike lapho ngoba ngizonekela iy'ndaba zakhe mina noma ungakhulumani vele nje ubulande abantu be-TV nje ubalandele khona ukuzokhuluma vele ayikho yabona Ngiyakutshela. uhluleke ukukhuluma nomndeni uyasuka ngiyakutshela uza kwi-TV anginankinga kodwa mina into engitshela no lalela ngikutshela lalela wethandeka owakho umndeni wethandeka lalela ngikutshela mina into engikutshela yona iyodwa mina
mina makusaphila umalume wakho mina Umalume akangendawo la uyangena Umalume akangendawo la umjolo wami nawe umjolo wami nawe hayi wamalume umalume akangendawo yazi mfethu ngeke ngakubuza lento ekuqaleni engakafika uThandeka ukuthi why you keep on including umalume kulento because umjolo lo emfowethu mbuza ngempela yena engqondweni yakho uThandeka wazi ukuthi umjolo mina ngijoli noThandeka mina wenzani kanti mina ngiyathandana noThandeka ayisuka and lento yami noThandeka i-more than lento acabanga uJenny iyona ingakho ngithi akahamba ukukhuluma lo malume wakhe yazi ukuthi umalume wakhe uzomchazela ethini okay ngoba mhlawumbe umalume akekho lana mfethu asichazele wena-ke why mfethu wena angithi wena washela uThandeka nino babili waqoma buka lana noma mhlawumbe uThandeka washelwa umalume buka lana mfethu ngikutshela mina ngiyafisa ukuthi uThandeka kanjani yabona njengamanje useqale lento ayiqalayo uthi uzongala whatever and stuff okay mina nginankinga mina ngirelaxile not ukuthi anginankinga nokuthi angale ngiyamthanda yes but into engiyazi ukuthi lento ayikhuluma into engeke ziyenzeke mfethu ingakho ngithi akahambe yena ukhuluma lo malume wakhe umalume wakhe uzofika amchazela ukuthi kumayelana nani ngikhulume lento engiyikhulumayo udida kwayimina-ke manje why umalume kuyena kumele athathele iy'nqumo umshanakhe umshana sesithathele isinqumo wena uma ngambuza nje mfethu ngaso sonke isikhathi wena mawugodukile ngoba yabona okusho ukuthi angazi kusho ukuthi usudlulile kwi-degree nani kusho ukuthi usukwi-masters-ke manje uma usuvele ungilethela kubantu bama-TV angithi wena makunenkinga phakathi kwami nawe wena buhambe kumalume wakho ufike umtshele Sipho awubuze yena ukuthi uma efika kumalume wakhe bethini umalume wakhe ngiyaphinda ngiyakutshela eyamalume ayingeni kanti umalume wakho ungena shike kule phakathi kwami nawe yazi umalume wakho ngicela umbekele umalume wakho uyena impela kongena impela ke kule akangena umalume kulento okay hamba ke phela ugoduke yini goduka phela uyekini ngiyahamba vele alright ingakho namhlanje vele ngizokwalela nje ukuthi angiphinde angisafuni ukuthi engizokuhlanganisa nawe uyazazi nje ukuthi ungachitha ufike la uthanda khona ulokhu uzihlazisa nabantu nalento encane yakho uzibukisa umhlaba wonke nje Sipho ungasala usulala kini namhlanje lalela ngikuxoxela ungasala usulala kini namhlanje kodwa engikwaziyo ngeke ngikhiye eminyango ngoba kusasa ekseni uzobula lapha ungidlisile ke phela no angidlisile futhi uzofika uphelezelwa umalume wakho why umalume kumele enze leyo nto phela mfethu bengathanda ukuyikhuluma lento eminyakeni edlule wakhiwa lapha koThandeka ongangukuthi ngesikhathi kwakhiwa besasemncane-ke naye makwakhiwa lapha koThandeka kube ukuthi amandla aphela endleleni kuselo line ngicabanga ukuthi babe babili yini phezulu bokuthi kuqedwe lama-blocks bese kufakiwe i-roof yes sure ngaleso sikhathi-ke nami ngangumuntu othe akathe kuma kahle ngasemalini sathi masikhulumisana nomalume wale ntokazi lena athi hhayi bla kwasha wacima manje ufuna ukuqedela leli khaya inkinga imali ayikho njani ngathi mina lalela mina akunikeza imali kodwa mina phela nami enza umshana wakhe angithanda angifisa vela ngani hayibo lenza kini nje njengoba landa umalume wakho landa umalume wakho lendlu leya yakho umalume ngamandla akhe ngesukuthuku zakhe wawukuphi wayephanti umalume phambi kwami mina ngimbona umalume uyena wangikhulisa umalume imali wayengakaze hambe ecala ebantwini wayephanti imali yakhe uyena wayiqeda indlu ngoba mina mfo waqhiya nginamanga akahamba ayokhuluma nomalume wakhe phela ucabanga ukuthi yini ebidala ukuthi wena mawugodukile ekhaya wakhoka ngizusela wakho lo sekhaya umtshela umalume no ilula lento wena ngithi uthi uyahamba namhlanje uma sikhuluma la e-TV yabo njengoba ilula lento kusasa ekseni umalume wakhe aqhame nerufu yamayisele wena othi uyena wakucela ngithi uthi hamba uyolanda lalela Thandeka angifuni ugcine ngiphakanyela umoya angingeni endabeni zakho nomalume angingeni endabeni zakho nomalume solveleni inkinga zenu mina ngiqedile ngawe namhlanje ngiphumile kuwena mawukuthi usaqhubeka jola nomalume nerufu yenu ningangifaki mina endabeni okay ukhuluma Thandeka you wanna understand this issue uthandana noThandeka manje wakhuluma nomalume kusho ukuthi umalume wenza imizamo yokuthi singakafiki kule kamalume mfethu kunegama likhulumile uThandeka lana uthe khuluma lona wakhuluma ngento ezincane ngazo washo wacima iyo lenkulu le sikukhipha kimi usikhambisayo njengoba usuhamba ngitheni mfethu ngizwile ukuthi ngicela uphume umuntu esifazane ngeke avela suka kwale nje out of the blue useqomile lo ayikho into emenzisa lento uqome impela masebiza ngobhuti wabantu exactly
akukho kunye. So- Kodwa ngisuka ngimginqe phansi khona la into engakaze ngimenze wena ubuyangicasula lo kwangempela ke namhlanje. Uyangicasula lo kwangempela ke namhlanje. Nawe uyangicasula angingaze kufike okusalayo. lapho Hawu. mfethu. Mina ngifuna ukuthola ukuthi umalume walobola kuyena kushuthi noma kwenzekalani noma nakhokhelana ngokwakhe jene nakunikeza intombi. Yebo. Kahle kahle umalume ngamnikeza imali mfethu. Mhm. 90,000 rand. Angingeni Leyo ndawo mali leyo mina kwaba lapho. imali yelobola. And kulowo 90,000 ozwathi yena kuzophuma imali yelentoza, Anginawo imali neshoyo yomshado. ukuthi wayenza loyo. Nginike ithuba ngichazele lo bhuti. Uyasikhumbula ukuthi wanjani wena? Nginike ithuba ngikhulume nalo bhuti. Hayi bosingazodlala usipho la. Hey bo. Akalanda umalume wakhe. Hayi. Mfethu mina ngifuna Walanda ukuyizwa ke umalume le ndaba. Amshona umbukeli ufuna ukuyizwa ngichazele mfethu. Na imali isiphumile kwenzakalani after? Mina mfethu ngavelelwa isimo mina. La khona ngichaza into eningi ngoba sikuma TV lana. Mm. Isimo esadala ukuthi kube khona imali engiyitholayo. Mm. Ingakho wakhaya lakithi lelana ngalivusa ngayo leyo mali. Wathi ulanda umfazi ke manje Eh, ubheke ekhaya. Uma sikhula kula ndawo lento wazi ngakhula ngivele ngiyithanda kukuhle nje ukubona nje nakuvele kuyisitufuza kukuhle. Lokhu ngidlalisana nomalume wakhe ethi hayi bo malume ikhona njalo imali ngifuna ukulentoza malume. Hayi malume agcine ekhulume nami hayi mshana wena mshana singayilungisa lento bla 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 ngendlela wakhuluma ngayo. Yeah. Wayesethi yena hayi kodwa ke nawe phela awugadla ngapha kumshana nami ngizokucubuzela. Ukuthi wayecubuze ethini ke angazi ke nami mina ngabona intombi singqoma mina. Okay, Waleli gama likhulumayo yathi wangithola ngingangazi ngiyini kwasha waqima. But akungithusa abantu besifazane bakhuluma noma ngabe yini. Because empilweni mina ufike ngivele ngaswele ngingenankinga ngi-right. Kwamanje ngiyasebenza and ekusebenzeni kwami ngasho ngithi kwamali leyo vele uyena umuntu owangamele leyo mali. Into engayinaki nanokuyinaka. Dadewethu, mhlambe ngoba kuyavela ukuthi umalume wawacubuza amagabadi. Khona mhlambe izinto ezayisho umalume ezazi kuphusha ukuthi ugcine uyiqomile lenkaba. Noma wayiqoma ngoba kusuka kuwena ngaphakathi. Hayibo kwangasuki kumina ngaphakathi. Umalume wayeloko ngikhuluma etha ngimnika attention yobusipho. Manje kushuthi wena wazi nanokuthi ulotsholiwe. Kwaya-ke. Ngilotsholwaphi? Nangesho nje. Mina ngilobolile mina. Ngilobolile mina Hayibo, mangathiwa kuhambile ufika mina kuko ngazi njabe ukuthi kuthi siyajwa- ngizwe inkomo zakithi nje mangathiwa ithathwa umoya. Ngilotsholwaphi sipho? Mina ngithi khuluma nomalume wakho. Hayibo kwamanje imihlola. no Sinina nawe boyfriend and girlfriend. No, Shuthi kahle uwife kahle ukulobolile lo muntu kumalume. Kephi? Kumalume. Hayi mina ngiyazi ke leyo. Angiyazi nje ingawo ngithi inkinga zakho nomalume zisolveni nobabili ningangifaki mina. Okay, mhlambe ngoba indaba yethu ikanje. How about mhlambe sithola umalume, sithole wena, sithole ubafo, nikhulume la kwisho nobathathu. Shuthi ngingasiza ngempela lokho ngapha hayi balobola nabodwa ayibo. Nizitabane kanina. yini ekuhlekisayo phela wena kuyonke lento sikhuluma la. Nizitabane kanina ninobola Yini nababili. ihlekiswa yini? Mfethu, ngicela phasi. Ngizele khona ukuzowenza. Ngicela uhlale phasi mfethu. Relax Hayibo. uhlale phasi ulalele. Yabo. Hayi shame. Mfethu, la mfethu ngicasululetha lana uzele uzongichapha. ngifuna mfethu siyisothe Hayibo. kahle lento asingani. Yabo. Mhlambe into singayenza njengamanje. Wena unankinga ukuthi lento oyisho ikona. Mina Mhlambe ngalanda umalume mina nginankinga ngalanda umalume obekhona la. Kwamanje futhi ngingamfonela abafowethu inamba yakhe nginayo la naye unayo inamba yakhe. Futhi yena ngicela uyazi ngisho nangekhaya. Abizwe eze la. Iqedwe le. Unamanga So, Akafonelwe, akafonelwe akafonelwe. mina ukuthi ngilotsholiwe ngangeke futhi nami Phela futhi ngingaboni isigebengu umalume wakho ungena hayi isigebengu wena ungadlali Mfethu, njengomalume akafonelwa lando asimlande mfethazela. Akalethwe. Nawe sisi uyavuma. hayi akeze nje kodwa vele uzozibukisa abantu nje usipha Ya usuqomile wena. Suqomile. Ayikho enye into la kuwena uqomile. Ayeke Uqomile. niyezwa bafethu. And Upart ngeke 2 iphele la uyadingeka. la TV. hayi Upart 2 siyawudinga. Futhi ngeke siloke simfonela umalume siyahamba siyakwakhe. Siyomlanda simlethe la afika achaza ukuthi uyenzelani lento ayenzayo ukuthi alobolisa ingane ingazi. Ngaphezulu kwaloko aphinde akhe umuzi Ngihleli azawuqeda. nomuntu ngithi ngihleli nomuntu madoda. Athi ngihleli nento nje engayazi. Mina thanda bangikwazi mina ukuthi uyisifebe mina. Phela yabona amasayini okufebe ke lento usuyiqalile njengamanje. sipha ngicela Amasayini okufebe ke lento usuyiqalile njengamanje. uma kumina Nami ukuthi ngangifunani kumuntu omhlophe Ngiphumile ngebala ngazi ngoba kuwena. ngabe ngayithathela umnyamano ofana nami. Ngiphumile Hayi ngiphumile kuwena sipho Wena kahle usungena obufebe wena.
ungena ubufebe and ngizoyilungisa lento yakho khululeka njengamanje ungakhuluma noma yini oyithanda ukubona siphambi kwama-TV lana it's fine Iyona-ke into odume ngayo ukuthi ukhulume non-stop ungalaleli. Kufanele ngizothula la ngilalele wena ukhuluma mina. Kufanele ngizothula ngilalele wena ukhuluma. Uyangisanganela wena. Hayi bafethu ngicela ukunibuyela no part 2 wale episode. Sekukhona uThandeka, kukhona uSipho, kukhona uMalume. Asho ukuthi wayenziswa yini lento ayenza. Awucabanga ulobola umfazi wakho oyinkomo umqede. Wena mfethu mangabuza wena mfethu nje sina wena. Mangabuza wena nje. Wena inkinga zakini wena mawuyilungisa mfethu uyilungisa ngamakhamera. Mina ngingena kanjani lana mfethu? Cha ngiyabuza wena nje uzokhuluma wena noma unesitifiketi esithile noma unesitifiketi sani wena mhlawumbe sisho ukuthi ulungisa imishado noma yini noma okanye omathandana. Wawumlalela uSifiso Ncane. Wemfethu Ngifuna ukunikeza impendulo. Ngiyabuza uyangibuza nawe. Okanye mhlawumbe lephambi kufanele nginike uThandeka kumele nginikeze wena. Angaze kufike lapho. Hayi wemfethu. Noma wena Thandeka uyena. Imalalela. Hayi Sipho. Uyena lo muntu wakho. Sipho. Uzosihlaza uyena nabantu. lo. Uzosibuyisa nabantu nje. Futhi ngamina sengayisola ukuthi ngayiqoma kanjani indoda enjena. Ayisuka. Hayi kulungile. Mfethu. Kwakundodani lena kani? Hayi mfethu ngoba nakho bekhuluma phambi kwakhe ekhuluma into ezincane kwasho wachima. Okuyasho ukuthi unento enkulu. Hayi nidane kahle. Ngingena kanjani manje mina lana mfethu? Noma kuthula yo-ke wena indaba ingabe inkulu. Hawu. Ngizochashaza umfazi laphambi kwakho. Ufuna ukuthi ulungise udaba. Nakho namanje waluqhubu lisa part 2. Mina mfethu ngigcina ngokungena indaba zabantu. Angingeni abafazi babantu. Imake mfethu isuke ingekho indlela ukuthi mhlawumbe uma uyingena indaba zabantu for the start iqale ekuthaneni into uyokhuluma nabantu usuka advisor ukuthi okay sizonishoot njengamanje vele ngayithola ngiphambi kwamakhamera ngikhulumile nawe ngiqale ngakufonela ngakutshela ngathi mfethu asihlangane eThekwini kukanje kanje wena wathwala ikhanda lakhe elikhulu weza kumina sekunekhanda elikhulu cha kahle bakubona abantu ukuthi iyona-ke lento engiphuma kuyona iyona-ke lento enza ukuthi ngiphume nje ngiphele kwena ngifuna sikhulume kahle manje wena lokho ufuna ngicela uhlale phasi bakubona nje nabantu uyazisanganisa uyasukuma-ke manje usofuna ukubukwa-ke manje nake nigadla nobabili sahlangane lalela omunye khona okuncane omunye khona okukhulu okusho ukuthi ngimkhulu phezulu ngimncane ngezandla hayi nishade kahle ngoba ngiyabona ukuthi niqomene nina mfethu angingaze kufike lapho mina ngikhuluma nawe kahle ngakuthatha ngakubeka la safika savumelana ukuthi mfethu siyayishutha le episode uyeza umuntu wakho wavuma usekhona manje sekungazi ukuthi manje wena yowena odawena bengazi mina ukuthi lento yohamba izigcina ifike enkulumeni engaka bengazi but useready nje uyangidakela zikhiphe vele angithi vele uzele wona lo mhlangano mfethu wena kule ndoda ayilande iCamera ukuze uzoyitshela izobona kahle ukuthi awusangigcwala udlala le ndoda nje ezinye sipha kwakusiza ukuthi uthule mina ngenze ngithule mina uzongisanganela la namhlanje ukhuluma khuluma mfethu kwakusiza ukuthi uthule ngithi angiphumile kwena mfethu yabo mina bese ngiyivalile episode mengithi abantu abalindele lalela mfethu yazi lona ngifuna ukumeyisa mina but yazi ngithe mangifika empilweni yakhe zingabe izinto engiyibekezelile mina azikho ngizibekezelile mina azikho usezibona kuma social media mfethu bekhuluma intombazane nomthungo intombazane amabele amancane oshaqile nami ngibekezelela umthungo wakho ongazange ufike nami owafika nawo uqhamuka nawo kwenye wamlobola kunjalo ngoba ngimthanda namhlanje usezokhuluma umbhedo la akalobolanga mina walobola umalume lo mfethu awuzange nje uzongilobole mina ungakulinga ukuthi wangilobola mina hamba utshela abantu ukuthi ungilobolile awulobolanga mina wena kaze nje ungahambi lo uzikhukhumeza la uzenza usemhlabeni uthi akalanda umalume uzezokuintroduce kahle umalume awuyindoda wena no ngicela ukulanda umalume esikhulumeni kahle sizobathatha ayakuzena nje umalume mawumtshela futhi ngesikhathi umfonela umtshela uthi amkhwena wakho omusha lona sifuna ukumgabha kahle lwa mkhwenyana oyifake kulungile bafethu wena kuphelile ngawo wena ngiyakutshela kuphelile ngawe wena gama lami ngodlala amatifana wena kuphelile ngawe Sipho and ngumkhwenyana omusha kaThandeka obengazi anginamkhwenyana mina kusho wena nje ongipha yena mina hayibo anginamkhwenyana mina ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show mawukuthi unemicimbi isibize sizosabela siyaluma kona ephaketheni kodwa hayi ngaleyo ndlela sikuthi nje kancane siyanicela ningayifaki inhlabathi ephalishin yethu dlala matifane@gmail.com
Facebook, X, Instagram Dlala Matifana. iSiyeza Media inkampani ekusizayo ukuthi iqashisele amakhamera iphinde futhi ifike izokushuthela imicimbi yakho. Ama-details wabo bazowashiya la ngezasi. Akuvele kube busy nje. Mengabe unemicimbi nathi sibe khona. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.